Jeremiah 33 sikubona bazalwane. Ngabe sawuvule basawuvulile leli belivuliwe. Ngibize ngosuku lokuhlupheka. Ngizokukhombisa izinto. Akatshela amakholwa. Utshela nomuntu okipitile. uNkulunkulu umnandi la. Mawuze enkosini akufuneka uyophalaza utshwala. Woza nabesizweni. Mawuze enkosini akufuneka uhlukane namantombazana woza nawo. Akona ukuhlukana nezinto okudathi isindiso kodwa ukusindiso okudathi sihlukane nezinto. One day kuthiwa umuntu othile obefuyile kwakhe. Uthi melele ebusuku. Uzwa lento lokikhala. Yena uthi uyaphupha kwashaya 11, 12, 12:15. Uzwa into lokuthi avuke ngo5:1. Athi ngeke izulu yana eminyango kusemakhaya. Lemvula lethi mina ivula amaxhaphozi kube nemigodi ekhona. Engathi umgodi wavuleka kakhulu umgodi ojulile. Methi uyasondela eziphimbo uyabona imvule ikhala kathele emgodini udakeni phakathi. Ilokhu ikhala kusukela ngo7. Lokhu ithenge methi uyabukisisa akuyona imvu yodwa khona nenkulumo. Nguluba ikhali iyabuseke lokuthi imvu lokhu ikhalile hayi nguluba ithi ngibonwa yini. Thuwe ilwane ziphonseke emgodini. Bathi mayiphonseke emgodini kukhona ongaphilongi la. Uzubheke into evusa umalusi. Vuswe ukukhala. Vuswe ukumemeza kwemvu. Imiracle yokuthi ayikhiphe lemvu. Imiracle ayiqalanga ekutheni imvu iphume udakeni. Ngiyayithiwa mawusesonweni azokutshela amakholwa mawudla isono ukholwa. Ngiyayithiwa usidla njengenja idla umhlanzo wayo. Isuke iwuthi ngolimi kancane. It's very painful. Uyenza lento uyezwa kugona ekhaya. Bazokutshela abesilisa ipain yokulala nengane yabantu uthi usukhipha isperm kade uyifuni. Azokutshela amantombazana kubhlungu kanjani uthi umfana akujahe ngesel meselale nawe bese kuba wena umjahayo. Very painful. Yikho kuyaye kuthiwe kwazi ukuhlukanisa phakathi kwesperm somfana nomfana. Uma umfana eqinekile angashela ngisho isalikwazi. When this sheep umikhala ithi yadala ukuthi umalusi angalali. Nasi indaba esimnandi ngizothandaza. Uma ngabe sizokhala sisesonweni ungazama ukuzabalaza ukuphuma. Lemva ayizamanga ukuphuma ngoba izulu layisana lishonza phansi. Nala emhlabeni izulu lesono lisana elishonza phansi. Kodwa sila itendeni sizokhala enkosini. Sizothi inkosi safa. Asakwazi ukuyiphumela. Sizothi khala usejoyinini, khala usemanyaleni, khala ubambekile, khala usemkipitweni. Uthi ngibize ngosuku lokuhlupheka ngizokuphendula. Lastly, lapha eMlazi kune shopping mall Mega City. Before the Mega City yakhiwe bekade kunendawo ekuthiwa iseClip on the left khona swimming pool. Besivamisa ukuyodlala ibhola sibhukude. Then kukhona ihostel ngale. Besivamisa ukuthi uthola ukuthi mawusuxinekile ama toilet avaliwe stadium. Sikhulula kuleli yahlathi nabachamayo. Nezinja zikhulula kuleli yahlathi. Mawudlula kuleli yahlathi liyanuka. Ujesu eceleni kwakhe zilalinuka. Mawudlula eduze kwaleli yahlathi ubuli distance. Benithi nixoxa kamnandi akekho othi asithathu left. Akekho tshela umunye. Nonke manihamba nibe senihambela ngale ngoba linjani? Yano.
kwahamba leli hlathi elinukayo labiywa. Kwase kuyabhala kwathiwa ozolinyathela zoboshwa. Linuka sibu linja washaya baba linuka linjalo. Kodwa kwathiwa ozolinyathela uzovalelwa. Ngenxa ukuthi thina sasibuka ihlathi elinukayo kanti kunalamabhunu lawa ayinoboya obungako. Ayethi mefika ngevene ebuka isikhathi aqala phephetha uboya nje. Leli yabhunu aliboni ihlathi elibolile. Selibona shopping mall, libona Steers, libona Edgars, libona Standard Bank, libona yonke into. Bamba lokhu ngino 2 minutes I close. Laqale labiywa kungakakhiwa. Do you know ukuthi uyakwazi ukuthi uyintombazana ufeba uyiprostitute? Thina sibona iprostitute afa amakholwa left and right. Wena uyiprostitute ungafi kanti uJehova usekubiyela. Njengoba ubona lamadoda ehleli lamadoda ayakwazi ukukipita, ayakwazi ukufeba, ayakwazi ukudala utshwala. Kwakhona abantu abafayo bengakamkhethi uJesu, waqala uJehova wababiyela. There are people kunosisi lokishini ongajola left and right, adlutshwala left and right, kodwa njalo ngomgcibelo usemngcwabeni. Lo sisi akaguli, lo sisi akafi. Why? Izulu selimbiyela. Ngoba indlela uNkulunkulu abuka ngayo ngiyathandaza akuyona indlela esibuka ngayo. There are people esibakhanselayo kanti izulu liyababhala. Lamadoda ahleli ngaphambili aneyingane ayithola ngaphandle. uJehova akaqalanga ukuwabiyela mhla ekhetha uJesu. Bengakamkhethi uJesu kwakufa abantu left and right, bengafi laba, bengathandazi. Ngoba njengoba uhleli la kukhona umfana omthatha kancane ngemuva, sishiyo sikhothene emakhaya. Abanye uJehova uzancamela ukuthi bayogwetshwa Westville kuze bathi ukuvikeleka. Hayi ukuthi sekuphelile kodwa indlela ababiyela ngayo ukuthi kuneyinhlamvu ezizayo kodwa uyababiyela kakaphela. Wancamela ukuthi abankene khona. Kunamantombazana survivor isidakwe yaqeda kanti ayazi ukuthi uJehova uyibiyele le. Kwakwaba khona idevil worship one day, kwakwaba khona iantichrist elalingagqekeza amabhenki elingantshontsha imoto. Kuthiwa lo baba wayithila namakholwa, mebona imthandazo lo baba ubeqeda ngamakholwa. Uma amakholwa ethandaza ukuthi lo baba kafe kanti izulu selimbiyele, noma ebulale njalo. Uyena lo baba obizwa ngoSaul omuzwa wathi ngangisendleleni yaseDamaseko ngihamba ngiyobuya ibulala amakholwa kanti uJehova usengibiyele. Uthi ngashawa unyazi, yilo-ke lolu nyazi oluzoshaya impilo yakho namhlanje. But indaba ezimnandi kunabantu abaningi ababulawe yi-AIDS, njengoba batholi i-AIDS benza lento nawe owayenza. Angiphinde sithandaze. There are people ababulawe yi-AIDS belale kanye kwambhedela. Wena kungafuneka kungathathwa uthukhwaya mathiwa bhala. When ngibize ngosuku lokuhlupheka, akathi ngibize makumnandi, uthi ngibize ngosuku lokuhlupheka bese ethi ngizokuthatha ngikukhombisa izinto ezinkulu. Funa namhlanje sithandaze ngalokho. Angabe bikho umuntu ozophuma eguilty. uNkulunkulu akanandaba ukuthi uqale kanjani, le ndaba nokuthi uphethe. Iquestion ithi ubanini umfundi wase-DUT?
inini la kuthiwa wena usu student sase DUT uqala nini kuba umfundi wase DUT khuluma no mhlazane ure mawungathi uregistile usune siqephezane sakho sesikhona sila uthi ubhala itest yokuqala ithi yabuya hayibo 6 hayi 6 out of 10 6% uthi uyayiqinisa elandela ithi 2 usewumfundi wakhona uthole 6% ihlazo okwesibili wathola 2% usewumfundi wakhona tshela seceni kwakhe ethi ngisidomi sakhona awubi umfundi wakhona ngoba uphasa ama test lithi iBhayibheli omunye uphiwe ukudla imfino omunye udla ukudla okuqinile injini esiphiwa inkosi asifani you can't be NJ le ndoda inenjini akaphilile ekhanda ngiqedile mangisho njalo akaphile ekhanda yabo injini nayo noma ngayo fasta 21 days ufuna ukufana naye iyodwa into ongabuya nayo wena ifika kuphela you can't bathi kubafowethu nodadewethu abahleli lapha sifuna namhlanje ukubiza abantu hayi amakholo sifuna abantu abahlulekayo abazoyilahla enkosini ukuba angiphakeme ngabe ngibuqala ukumala kunabantu abantu abaningi bazofakwa esihogweni pride phakama pride ukuthola idegree kufuna ufunde 4 years nakhona ungenayo ishow ukuthi uzothi ku 3 years imlenze bisimngaki diploma 3 years muzoba iphoyisa 1 year mawuzogibela ibhanoyi ibhuka before mawuzobuka iGame World Cup uthenga ithikithi before iqala kodwa mawuzongena ezulwini la ukhona vuma ngomlomo kholo enhlizweni usuphakathi when God ekufaka ezulwini nawe manje ungazikholwa uthi omunye umshumayeli izintathu izinto eziyokushokha mawufika ngale number 1 ukuthi labo kade ucathi bayaya ungabafiki uthi baphi ucathi udukile mhlawumbe usema toilet akona uthi uphakathi la kodwa lezifo uthana uziboni yokuqala yokushokha 2 into ezokushokha ukuthi labo kade ubathatha kancane ubafice phakathi okwesithathu ke bese ushokhwa ukuzithola na uphakathi ngibize ngosuku lokuhlupheka njengaloko imvu yakhala yathi me sifuna osisi abazokhala la kunosisi abalwa no guilt kunosisi abashawa abantu besilisa bengakhokhanga cent mina ngiyakuncamela umuntu wesilisa mengasha esihogweni vele ubedlala ngabantu besifazane but ngiyamsaba wesifazane ozoba sesihogweni kabili khona abantu abakwi relationship akasafuni uthi mawuthi uyajumpa aqhamuka kulove bump athi ngizokukhwa usho wena uthi za abantu very painful ufuna kushiso okwalosisi owayinikele enkonzweni kunje wangayinikele esontweni waya ngempela kuJesu ethe izandla kanti enkathi ephakamisa izandla ngekade ephakamisa izandla kanti oyakhe isizwile ukuthi uhamba itende ngobula nje ukhona ungalelo lokho ephenduka ethi uphi yabona manivula amaseli niphuma la uzobona kumaze ukuthi khona imiyalezo engenayo kumanje ingene ibe u3 eyolaka ke lethi ingene ibe u3 ulaka ke kuyaphela so usisi lo wamkhetha uJesu uyabona ke when Jesus uJesu engena akenzi into eziningi kuwe uqeda iappetite yokubheda
yena usisivele phela kade ahamba kuba kana indawo ukulala kufuneka abuyele emjondolo lo aphuma kuwo kodwa manje usebuyela usengenwe hayi wabuyela Nkosi yami usizi hayi kwaqala empedeni kwayiKapa omunye walala wapheka le nomunye wapheka le wathi omunye uyaqhweba nomunye waloke esishaya isandla yaqinana le yaqwala kwaphela ukubhamba wahamba wathi waqonda angeke usisengenwe yabona umfana wanelwa kwaye emva kwendlu umfana wathi ukusebenza into zakhe washuka kabili kathathu thatha isibindi shuka kabili kathathu wayishaya into yakhe wayidonsa uqala wayidonsa isibili wayidonsa kwesithathu wayisembiza ngocapital letter F wena mbi yabona kasadla wena wangena amehlo esebovu amehlo umfana wangena esebovu kanti nawe intombazana esebovu athwele igazi sabukana kanje wangakhuluma into eyiningi umfamila ngikutshela ngento ngosisi mase ngenwe ya wathi umfana lalala lento yakho yetende awuyi wawukhipha umbese hayi wathula untombazana kwathi sekungakusasa zaqhunywa insimbi kwaba liqalanga iqule lithi bheka nikuthe swengu kwasho ukuthi itende libekwe eduze komjondolo yanele intombazana Yesu insimbi kwanento enyakazayo yathi mithi yaphuma umfana wayivimba wathi awuyi yathi intombazana lalela Sipho uyazi mina ngiyakuthanda mawungithanda wena hlala phansi yathi intombazana ngiyaya wathi mawungayi ngiyakugwaza manje basho ukuthi isigwelwe yizulu mawusugwelwe uyizulu nenkani awubusasho nokuthi ngizokuceba kumfundisi yathi intombazana mawungigwaza yaqala yathi mawungithanda hambe ekhaya mawungibulala ngiyohlala nenkosi mawungijeka ngenkonzo wena that is Jesus la esimthola kalula njengoba uhleli la sonke njoba sila sinezinto zethu ezisibambile so lalela so mangathiwa kudlalwa amavidiyo ethu la khona engathi mayiqale yakhe kufuneka kubhala u18 twingana siphuma bese kuba nomusic othi gangan but at the end of the day izwe lifundo usibiya lithi ngibize ngale nkathi ubambekile okwakukhala uthi and uJehova uyasazi isikhalo sakho sisi noma thuhle la une isikhathi sokuthi uyilahle enkosini akanandaba uJehova uthi uqale kanjani le ndaba nokuthi uphethe kanjani noma thiwa wahushula izisu walahla ingane esidamgokweni mawulala uyaliswa iphimbo lengane likhalo wayifaka kucheckers namhlanje mawuphakamisa isandla sakho when he forgives he forget noma ngathiwa kwakune case kini kodwa ulayini kwathiwa akekho yoshada akekho yo drive imoto mangabe samukela uJesu iqalekiso siyaqala siyijomba ngegama elingaphezu kwawonke amagama mawubona olinda ubona osibu baphuma ekuhluphekeni kwakukhulunyiwe kwathiwa bayukuba ilutho kodwa mhlazane belanda igazi likaJesu lingaphezu kwegazi leyimbuzi lingaphezu kwegazi leyinkukhu lingaphezu kwegazi leyinkomo mawuthola igazi likaJesu liyibreak icase ake sivala amehlo ethu we are going to pray ngifuna namhlanje mawuze enkosini woza nemfundo yakho woza nomsebenzi wakho sukuma uzusukumele nosisi wakho Lord Jesus ngiza kuwe sivula amehlo Nkosi sibona sisodwa namhlanje vala amehlo akho la ukhona ngifuna ukuthandaza kanye nawe Jesus wants to set you free akafuna ukwenza into eningi Jesus is here he is the emancipator he wants to set you free not just free but free indeed namhlanje uzothola ukuthula uzothola ukuthi mina mawuxolisa kumina ngizokubuza ubukwenzelana ukuthi kodwa mawuxolisa kuyena akazokubuza when he forgives he forgets
namhlanje asiphume sonke la siphiwe. Izulu kumanje limngenyawo, izulu libamba umoya kubhekwe wena. Siyalazi usuku lethu lokuzalwa, kodwa silazi usuku lokuhamba emhlabeni. Namhlanje unikeza iopportunity. Ngicela siyilule izandla zethu phezulu kumuntu. I need umuntu othi mfundisi, I need, angidingi into eyiningi, dinga isandla lesi savela emkhunjini salisindisa ijuba salibamba. Mfundisi, impilo yami iyabheda, ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Uma ulinda sibiye khuluma, kunezinto ayithintayo ezingibambile. Uma mfundisi ngikhuluma, kunezinto ezingikhalisayo. Abantu ababoni. Namhlanje uJesu ufuna impilo yakho. Silule kakhulu isandla sakho. Mawuthi usiphamisile isandla sakho, stand up on your feet. Kubantu abathi ngifuna ukuba free. Lord Jesus, ngisethe free kwi-alcohol, ngisethe free kuyinhlungu zami, ngisethe free eyinkingeni zami, ngisethe free esonweni. Baba, ngibambekile, ngifana nemvu ebhajwe phansi odakeni. Yini into engikwazi ukuyenza? Ukukhala. Uthe khala ngosuku lokulikwa. Ngicela bonke abami ngenyawo sike sibamukele, sibashayela izandla, ngigijime nizoma la ngaphambili. Sime ngenyawo sonke, gijima uze ngaphambili. We are going to pray right now. Ake shaya izandla, ibandla lime ngenyawo, ibandla lime ngenyawo, sibamukele. Naba abantu abasha besenkosini, naba abantu abasha besenkosini. Ungasali mfowethu, ungasali dadewethu, sizokumemeza. This is the invitation to the cross. Sikumemezela enkosini. Namhlanje kunephimbo elikumemezayo lithi buya mntwana, buyele ekhaya. Kunephimbo lithi woza, woza nezidakamizwa zakho, woza nokuhluleka kwakho, woza nokukhala kwakho, woza nobuthaka bakho, woza nesono sakho, woza namacala akho. Sizoyilahla inyaweni zenkosi. Lithi sibuya mntwana, buyele ekhaya. Lift up your hands wherever you are. Shakando robosika moshika robosianda. Rebebe seke moshika morobosianda. Rababa sike meseke moshika robosha. Yeah. There is a miracle. Lift up your hands. Ayikho miracle edlula le. Ukuthi namhlanje sisenkosini. Uyiphakamise isandla sakho phezulu. Lift up your hands. Izono zakho ziyaxolelwa right now. Izono zakho ziyaxolelwa right now. Izono zakho ziyaxolelwa. Phakamisa isandla sakho ubheke phezulu. Ibandla lime ngenyawo lilingise lento eyenzeke ezulwini. Mawufuna ukukhosa disturbance ezulwini, thatha isono esodwa usilethe enkosini. Namhlanje kune chaos eyenzeke ezulwini. Leli Bible ngesono esodwa esindisayo izulu lima ngenyawo. Yabhala incwadi amagama okuphila. Sizopopulate heaven, sizopopulate hell. Namhlanje izulu liyagcwala. Si-add to multiplication sign ezulwini. Kuno division sign, no minus sign owenzeke esihogweni. Lift up your hands, baba. Ngibona namadoda amadala ekhala inyembezi phambi kuNkulunkulu. Usendaweni right yokukhala. Ungazibambi makuthi memeza. Igazi likaJesu likhona. Nasi isandla sikaJesu esinamanxeba. uNkulunkulu ukuvuyile ukukhala kwakho. uNkulunkulu uyivuyile inyembezi zakho. uNkulunkulu ukubonile ukuhlukumezeka kwakho. uNkulunkulu ukubonile ukuhlukumezeka kwakho. Iphimbo lokukhala kwakho lifinyelele enkosini. Iphimbo lokukhala kwakho lifinyelele enkosini. Akhona amandla. Mosheke mosikaroboshianda. Thank you Jesus. Ake silule izandla sethu bazalwane. Woo! Bakhona bayizwayo abanama area likamoya bayezwa. Lord Jesus is with us. Woo! Ukhona uNkulunkulu bazalwane. Ukhona phakathi kwethu. I want to pray right now. Ngizonishisa umkhuleko wezoni. Bese the bishop, the man of God, ikhuluma blessing phezu kwempilo zenu. Lift up your hands la ukhona. uNkulunkulu uzukhala kwakho sisi. uNkulunkulu uzukhala kwakho ma. uNkulunkulu uzukhala kwakho baba. Ukhala kwakho kufinyelele enkosini. Ukhala kwakho kufinyelele enkosini. Ngithi ukhala kwakho kufinyelele enkosini. Inyembezi zakho oyikhalile ngeke sibuyele emuva ibuyelise. Lift up your hands. Ubheke phezulu. The man of God uzokhuluma blessing phezu kwempilo yakho. Moshe khandoro boshiyabo sakharo boshiyana. Believe God for your miracle. Nalapha ehlalweni siyilula izandla zethu. Thank you Jesus.
Remember me, Jesus. For me, oh my Jesus. Remember me, remember me. Remember me, remember me, remember me, oh Jesus. Kumbule, Sunday kumbule, Sunday kumbule, mighty Jesus. Sunday kumbule, makabush. Kana usiphakame isandla usho kanye nami, ngikumbule Nkosi yami. Abantu sebekhohliwe ngami, kodwa ngicela into eyodwa tonight. Ake ungikhumbule Jehova. Angilahlile abangane, bangilahlile abazali, singilahlile ihlobo. Ngikhumbule. Wasisilele sesiphambanweni. Sathi Nkosi Jesu, usungikhumbule. Wathi tonight, today, ngisoba nawe. Paradise. Kamisi isandla sisothandazwa sonke etendeni. Wonke umuntu kuba umthandazo wakhe. Sungikhumbule. Ungangishiyi. Ungangilahli. Ungangiflatheli. Remember me, mighty Jesus. Wakhala uSamson wathi Nkosi uNkulunkulu, ake ungikhumbule. Kube kanye wayengesenamehlo nawe namhlanje kule nhlungu kuyo, kule nhlupheko kuyo, uyakuzwa, uzokukhumbula. Ngibona abantu bekhala, phakamisa isandla. Nanku umlilo, nanku umlilo, nanku umlilo, nanku umlilo, nanku umlilo. Izifo ziyasha, abantu bayaphiliswa. Makamosh, Shantakamosh, Ribakasha, Pagamisizat, Sesiatandas. Ngicela baba Hlabalala asondele. Othi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, impilo yami namhlanje, impilo yami namhlanje ngiyayinikela kuwe. Ngiyavuma ukusindiswa. Ngixolele zonke izono engizenzile. Bhala phansi igama lami encwadini yokuphila. Ngikhumbule siphakamisa isandla, uvule umlomo wakho, thandaza. Wonke umuntu akabonga uNkulunkulu, shaya isandla, thandaza mfundisi Shabalala, thandaza. Baba ingcwele mnimandla onke, inceku zakho ozigcobele namhlanje ngosuku lwesithathu ku-Agasti zenza into enkulu emangalisayo, zakuthinta wena ezulwini. Nayi le mphefumulo iyeza kuwe, iyavuma izono zayo. Baba thandekayo, yebo wabathenga wena 10 years back, wabhadala amacala abo 20 years back. Bebona, bebengazi, bebesonta, befundile, behlakaniphile, kodwa bangazi ukuthi u-2010 usho ukuthi bathengwa, baxolelwa izono zabo, amacala abo, uganga kwabo 2010 years back. Namhlanje beza kuwena, bayavuma izono zabo, bakhulule,
bashintshe abasebenzayo, banika amandla, bapromote abandindayo, bangandindi, abahlushwayo, abane-HIV AIDS, iphele ngegama likaJesu, ngegama namandla, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba siyabonga inceku yakho usithole omvusile kweminyaka uba aphathise inceku neenceke zakho uba zisebenze amandla akho. Baba usemo ingcwele namba namhlanje bane-birthday entsha, ezisuliwe zonke izono zabo abazenzile, bazidalwa ezitsha. Okuthe wena, a man or a woman in Christ is a new creation. Every sin have passed away, they have become new Christians. Baba siyabonga abusebonke laba abeze ngaphambili ngegama namandla laJesu Nkosi yethu, lithi ibandla lonke amen. Amen. Ake nimshaya izandla umoya incane. Oh Jesus. Sime kanjalo. Thank you, Lord. Thank you, Holy Ghost. Hallelujah. Kateli. Rokukhonza. Okuna. Alelani ke bazali. Yasuthini. Mabe sebekhuluma nje uLinesibiya ozondo. Umoya wami uthi it is well with my soul. Hayi Nkosi yami. Ayikho into ejudgisa uNkulunkulu ngiyabona kwenzeka lento. Akanyanyile uSathane uyayikaqela manje. Hey, Valent isona isodwa masiphenduka izulu lenza standing ovation. Izulu lenza standing oh Jesus. ovation. Yebo. Ithi iBhayibheli kuyakumsiza ngantoni umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa egcineni alahlekela ukuphila kwakhe ingunaphathi. Bese lithi iBhayibheli intoni umuntu akayikhipha ibe ihlengo somphefumulo wakhe. Hey, Jesus. Bazalwane ngicela nonke ngedinisela ngaphambili ungazisenzi isilima phambi kaNkulunkulu. Shame the devil. Shame the devil. Usushintshile manje. Noma ngathi ushiye indoda emkipitweni, wena usuyisidalwe esisha. Usuyisidalwe esisha. Oh, Jesus. Hallelujah. Tshela umunye ubaba lapha unoshukela, unyawo lakhe liyabola. Liyabola. Batho dokotela siyalinquma. Amazwi okuphila nawo ukufa. Ngithi uthi lo baba wathi kodokotela akho nyawo lami ozonqunywa. Kodwa hayi masinganqumi zonke sizonqunywa. Uthi kusiza ngoba nalinquma nabanye bagcina isinqunywa nesibili. Angivumi ireport yeni ethi libolile unyawo lami sengiodwa unyawo olusha. Ah, Jesus. Wayilahla phansi ireport odokotela namhlanje ugqoka isicathulo. Akusekho bovu, akusekho kubona, lunjengesikhumba sengane encane unyawo la. Yonke into oyenzile uzenzela wena njengoba uthatha le step wakufaka ukuphila ingona phakathi into your life. Congratulations, you have found the answer. Congratulations, you have found. Welcome into the family of God. Noma ngathi usazi sibongo sakho kodwa usuka kaGod. Sibongile God. Thankosi God. Wena sister Lisisha. Bazalwane cela niphambi isandla senu bazoneza ama forms la ilokhu zala amaphepha amancane nizowagcwalisa nobuya nawo kusasa nini kade ninikela kuJesu ngaphandle mangathi wenzela thina kodwa mangathi uyinikela kuJesu phambi isandla sakho siphakamise. Thank you Lord. Siphakamise. Injogo yami oh
Ngicela nibanikeze bazalwane. Ufuna ukunikeza inaka kaNkulunkulu. Phamisani izandla. Ama-ashamanya wesingafu. Agogongo kwami. Ngithembele. All right. Phamisa isandla. Ngakamthethe ngicela ngaphumi. Ngamthethele baba uncane. Umoya ingcwele. Ufuna ngithandazele. Bonke abantu abahlushwa yilwane. Abalala nezilwane. Kodwa ngizotethela uncanda. Ngibona abazwana babunjilo. Nkosi yami indoda eyitholbe kangaka. Somashishini. Hallelujah. Somabhizi. Babunjilo ngicela uxhawula isandla sakho baba. Sibonga ubuthelezi osilethele wena. Mina ngiyaqala ukubona ngizwe ngendaba. Ngahlangana nawe entweni kaLinda Sibiya. Sibubuthelezi. Thank you. Ukuthi uyisarande ngamadoda nje. Baba uNkulunkulu akubusise siyayizwa umsebenzi yakho. God protect this man. Vikele imali zayo. Amadimoni angayintshuntsha. Egama lika Jesu. Lama devil worshipper. Impilo yakhe asivumi nayo ukuba intshontshwa amadimoni nayikhonsi kaSathane. Simhanqa ngomlilo nangegazi lika Jesu. We bless baba siyabonga. Sibshenge ngiyazi khona mfethu. Kodwa ngifuna ukuthi ngilancane sengithethela this man isibusise. Uyathwala. Umthwala. Awusoka amadoda. Awuyathwala mfethu. Uzolokhu yabona ngifuna ngasikhathi ngicela ningaphumi. Ngaphumi. Bazalwane ngifuna ukuthethela usheke. Kodwa umoya ncane ngiyamuza thene. Bazalwane kulento athi khulunywa. Ake kuthathe noma intoni. Any seed imbewu. Noma u5 noma u10 rand, noma u50 rand to Father. I'm sowing my life into this present anointing. Ungakwenzi uma unga-understand anything. Ngiyazi ukuthi usunikele. Find anything in your pocket. Othi Lord, you know you must deposit your presence or your future into your presence. Isikhathi sime ngeenyawo nina nibe nihlehle nobuyisela nihlehle. Bazalwane ngicela just come ngingakamdedeli. Just come bring anything. Vulani indawo. Ngiyazi ukuthi aba understand. Uthi thank you Lord. Ngiyabonga ngiyatshala I'm sowing seed. Suka la khona. Ngiyazi abantu aba understand ukuthi why sikwenze lento. Ukothi Jakes bayiletha kusashungelwa. No, we must teach you. Fan must figure. Sifike ne blessing. Njengoba imvusela ifika. Fayinshini ane blessing. Fanele kubonakala izithelo sesihambile. Nikusho nini ukuthi kwafika imvuselelo. Ngafika ngo98 la iMaritzburg yaba upside down. Ngafika ngo99 yaba upside down. La njoba angizile ukuzonikuthuzela ngilethela isibusiso. Just come. God bless you. God bless you. God bless you. Come bring anything. Bring anything. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Cha ubaba usibusiso usasikweleta ubaba ubuthelezi. Fanele afike lezi nsuku simnikeze isikhathi. Nisekhona bazalwane. Nithini ngimbiza afike. Ngithethela uncanda manje. Kodwa kathi hello baba usibusiso nje kancane bese uncanda ayathatha. I respect this man. I can't. You are my son. I can't. So wangibhalela iyeplane ka5 years. Unzima kabi lo mzalwane. Akukhuluma akiyeke ngasentshile imfihlo. God bless you. God bless you. Come. Ake nishaya izandla. Ngicela makuthi hlela phansi. Ngizokunikeza isibusiso sokutheleza. Just 1 minute shenge. Usho ukuthi ubuya nini nje. Thank you Lord. Libonga igama lenkosi. Amen. Abazalwane sekhulunyiwe kakhulu. Asimbonge kakhulu uNkulunkulu ngomyalezo asinikeze wona namhlanje. Ngicela ukubuya ngomsombuluko. Ngicela ukubona abazobe bekhona ngomsombuluko. Can I see the hands of those who will be there on Monday? Ngicela ukubona izandla zabazobe bekhona abaqinisile. Hallelujah. Nizomema bazalwane. Ngicela ukufica abazalwane kuvalwe ngomuntu kuphi bazalwane. Ngicela ukufika kuvalwe ngomuntu kuphi. Hallelujah. Shaya ngesokalisa. Ake nimshayele izandla.
Ladies and gentlemen, ngicela samukele uthi uNcandi ufuna ukubuya naye. Ngicela simnikeze akasibusise lento esenhlizweni yakhe one song. Bese uthi labantu abanamadimoni nabahlushwa inyongo namhlanje sizobekisa abadinga deliverance. Nginama greyhound ami la kwiGod's Army. Nizobona umhlola nini. Ladies and gentlemen, asime ngenyawo samukele umfundisi lo. He's the artist. Urelease nje album ngishiyela kuyena noSibu noLinda. Let's welcome by give him a great warm clap offering. Pastor Nanda Kwela Shani Sandla. Hallelujah. Praise the Lord. Imikuba yo bumyamba iyakosa ikosi kwasloli siyabinge sebingalela lukusa lifikile namhla jefa hange eli. Oh, hallelujah. Ngithi imikuba heyo umnyama iyakoswa ikwesleli siyabinge sebengalela ukuza selifile namhla jefa hange eli. Yebo genawe ongakholwa uyabizelwa kule hlahla engaka lomu songaka uyatholwa na usuwanele lomu solo jenge hlukano yempumalanga kandemosa lababusi Najona laka sasikuthale usiloja hakana manga ngethemba yena kalomu salo. Thank you, Jesus. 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 Ah, shintamona labo. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Hlukano yempumalanga nentshona langa salandwa lomu songaka nawe sewungawuthola utho
upholile namhlanje wabanela bonke abantu emhlabeni. Siyabonga Nkosi yamakhosi, umuhle wena wethu, thumo lonke namandla nenkazimulo lungolwakho. Unguye nginguye, wabakhona umhlaba ungakasekelwa, umile. We thank you, Father, we thank you, we give you honor and glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ake sime ngenyawo zethu sibambaneni ngezandla sonke bazalwane. Sibambaneni ngezandla khona uNkulunkulu phakathi kwethu. Sibambaneni ngezandla zethu. Hallelujah. Tomorrow Hallelujah. ngicela we expect something great. Usigcine isikhathi ngoba indawo izophela. Mema abantu nga5 nga6. Sicela ukukhulekela wonke ama students. Sizodadisha sokwenza yonke into. Phatha something ngesikole yakho. Bangabu businessman, phatha noma yini ecompany yakho. Sifuna uNkulunkulu asenze inhloka ngasenze imsini. Asibuse sesingena siphume othinta wena. Sifuna ungabusayilwela kuyobe uthinta inhlavo yeso. Sifuna ukwenza ivow tomorrow agreement. Nkosi angizulu. Yonke into yethu mema abantu emsebenzini sesikoleni inkonzo siyidedicatele lokho. Makuthi shayi fast ye half day uphuze noma yini fast for half day. Sizosha umthandazo ukuthi njoba uzofunda mawuqeda ungahlala ekhaya. Mawuyodadisha ngabiki demon nento zakini ezokulandela. Phatha noma yini. And tomorrow I want to bless your offering. So we seed. Ngizobe ngibusisa umnikelo wakho. Phathi seed ngokubuseka kwakho. Phathi imali ozothi inkosi ngiyatshala la. Ngiyayazi lento okunikela. Believe me. Angifune verse engangitshela I know lento okunikela uthi yenzani. Gcina isikhathi kusasa inkonzo siyidedicatele lokho. Sifuna kube khona icloud. Igcwele asifuni into eyiningi sifuna ipresent. Mema abantu basebandleni lakho, mema emsebenzini sesikoleni. Kunento uNkulunkulu akuphathele yona. Ake sivala amehlo ethu sonke basebani. Thula wazi ukhulume njengomzali kithi. Khulume njengobaba. Khulume njengoNkulunkulu. Siyabonga Jehova. Siyabuza ukukhona bakho baba. Ngoba Sathane efane ngaba sisekhe emhlabeni sesifile. Kodwa wena unqabile. Kwakona sisavuka, sisaphefumula ingenxa uthi unqabile. Qaba njalo nempilo zethu. Bamba isandla sethu uNkulunkulu. Siyabuza ukukhona bakhe impilweni zethu ngaphakathi. Sihamba wena ugcwele kithi. Egameni lika Jesu inkonzo yakusasa siyinikela kuwe. Holy Spirit siyinikela kuwe. Ngegama lika Jesu konke sibeka kukona isandla sikunikela kuwe. Abantwana bakhe abazobeka isandla namhlanje. Siyabonga kubaleka izilwane. Gama lika Jesu. Kubaleka izinto zabantu. In the name of Jesus. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Siyabonga Jehova. Siyabonga lenkonzo indeed yenziwe kuwe. Masibuyele emakhaya siblesse sonke. Sikunika udumo Jehova ngoJesu inkosi. Amen. Ake shaya uNkulunkulu izandla basebani. God bless you. Cela bonke labantu ba sibabizile bese ngaphambili. Bazalwane in order ma CDs and DVDs. Drive safe. Sifafaza igazi kaJesu emgwaqweni endleleni. uNkulunkulu anibusise. We'll see you tomorrow la abalala nelwane abanenkinga labadingela televisions bezela ngaphambili.